Kusehla ngomsombuluko la kumzansi wethu channel 163 sishagalombili kumasengane ubukele mangubingelele ngwamukele kuphina kuphobole khona umhlahlo wesimo sezulu ngalesi sikhathi asubheke mbowethu umi kanjani enhlane nesezansi kwelehlakhulu esilakhele soqaphela mbowethu limboze ngamafu izulu kulo lonke lehlakhulu esilakhele sobe lithela ke izulu mbukele endaweni esimaphakathi kwelehlakhulu esilakhele sama njalo sofika lapha empumalanga yethu sanjalo endaweni esiphakeme mbukele size emoyeni nje layithela izulu endaweni eningi kwaZulu Natal asubheke ukuthi kanjani mbukele umhlahlo wesimo sezulu ngokuma kwazo izifundazwe ngiyabheka ukuthi kanjani Eastern Cape mbozile mbukele izulu amazinga okushisa bakhona kografa kwelapha no16 sofika lapha kuye u32 Craigdock kwelapha no15 lapha u32 ngiyabheka kanjani izulu kusasa makhona ngempela eFree State nakhona mangisho gcwala umlomo mbutho benimboze ngamafu izulu amazinga okushisa ezifundazweni khona kwazi lapha kuBrofotela kwelapha u14 sofika ku30 Verkoma kwelapha u16 lapha u31 mangibhethile kanjani nje izulu kusasa makhona lapha ngempela endaweni eziko Western Cape lindela nakho sizobe limbozile izulu kuso sonke isifundazwe amazinga okushisa makhona lapha koGeorge akwelapha u16 sofika ku24 Cape Agulhas akwelapha u17 no23 eCape Town akwelapha u16 no lapha u18 no23 ngiyabhethile kanjani izulu kusasa Northern Cape nakhona limboze ngamafu izulu mbukeli makhona koKhavini amazinga akho okushisa zobe ku15 no32 Sutherland akwelapha u12 sofika ku30 Springbok akwelapha u16 no29 kanti mawubheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa makhona lapha North West indlela nakhona sobe limbozile mbukeli izulu amazinga okushisa makhona lapha uFireback akwelapha u17 no32 Charles Kalishisa lemafini ngaye lapha u22 sofika ku35 sobe sibheka ukuthi limi kanjani nje izulu kusasa makhona ngempela la eGauteng mankusho nakho ukuthi limbozile izulu uhamba kwalosuku kunamathuba ezivulwe ozowalindela lapha nalapha esifundazweni ePretoria azobe kuyelapha u16 naye lapha u26 Johannesburg eHebrew Yuvel akuyelapha u16 no25 sama njalo sofika lapha eOrlando mbukelo obheke limi kanjani izulu kusasa makhona eLimpopo nakhona mankusho limbozile mbukeli izulu amazinga okushisa makhona koParapolo akuyelapha u20 sofika ku32 Phulukwane akuyelapha u18 no28 Thohoyandou akuye u20 sofika lapha ku30 eMpumalanga lindela futhi nakhona mbukeli kusasa uzobe limbozile izulu namathuba ezivula nakhona ozowalindela lapha nalapha esifundazweni amazinga akho okushisa makhona lapha kuSkhukhuza akuyelapha u22 sofika ku34 Middelburg akuyelapha u16 lapha u38 ngiyabhethile imi kanjani izulu mbukeli kusasa kwaZulu Natal size emoyeni nje layithela izulu endaweni eningi esifundazweni nakhona futhi kusasa uDouble Fana zobe lithela izulu amazinga okushisa makhona eNewcastle akuyelapha u16 sofika ku28 yayithela mbukeli izulu kuso sonke nje isifundazwe mankusho ugcwala ubulombe ngithi kilinoke emakhaya Nkosi Musa